Welanga lenyama okazimu okazimu ngaphezu ngaphezulu kwena nangani nanga. Amen. Ngiyayikhetha inkosi enhle enkulu yakithi ebuhleni bokuphakama unyazi lwezulu. Ngiyababingelela abangcwele, bingelela ihamente yonke yasezulwini egameni elihle elikhulu ngaphezu kwamagama onke emhlabeni nasezulwini lonyazi lwezulu. Ngiyabonga inhlanhla esengiyitholile mina nabafowethu ukuthi obaba bethu bathi asiguqe phambi kwaNkulunkulu sibabaze imisebenzi yakhe emkhulu yasezulwini ayenze emhlabeni ayibonga inkosi. Lo okhulumayo umfana wakwaChiliza eMthwalume. Njengoba ngiguqe lapha umhlangano usezweni lakithi enethezimu ayibonga inkosi. Ngithi angiguqe ngibabaze ngoba emihleni emidala babamkhulu wathi ethola isidlo sasezulwini entabeni iNhlangakazi kwaqhamuka ingilosi yamampondo ifaka umjivo ohlaza izombingelela izomamukela ibonga inkosi. Maye ngithi ngeke kungaba yiphutha elikhulu nakomkhulu bami ukuthi ngingaguqi ngibabaze uNkulunkulu emuhle kangaka ibonga inkosi. Sikhonze izinto zasezulwini sisendabeni enkulu ukuthi uNkulunkulu uphakathi wethu unyazi lezulu uNkulunkulu emhlabeni nasezulwini ejuleni komhlaba emkhathini endaweni zonke ngesikhathi esisodwa ibonga inkosi. Naphakathi wethu khona bantwana abahle basezulwini. Ngelinye ilanga enye insizwa yabikelwa ibikelwa omunye umame uthi sesambe izinyanga sihamba befundisi sihamba zonke izinkolo ezikhona sihamba izangoma kwaphela imali kwaphela kwaze kwaphela ngisho nezimbuzi nezinkomo emakhaya silungisa indaba yalomuzi awulungiseki. uShembe uphelele kunazo zonke izinto ayibonga inkosi. Kunazo zonke izinto oyicabangayo nobona ukuthi kuyizwa kuzona uShembe ayibonga inkosi uShembe ophelele. Uthi ke le mama emechaza ilapha kaPhi eMlaza ayibonga inkosi. Uthi lapha sihlushwa zilwane. Uthi asakwazi ukulala meke lashona ilanga ufika zigida la ngaphakathi. Zigide zibulale yonke into ekhona kuphela ukudla sekuze kwaphela ngisho nemisebenzi. Uthi-ke ngicela ningisize maNazaretha ngizwile ngathi ningacishe ningisize nina ngoba noNkulunkulu ozwayo. Uyayizwa indaba? Nina uNkulunkulu nina maNazaretha ozwayo. Kusho ukuthi laba abanye uNkulunkulu ithipha. uNkulunkulu ophelele wunyazi. Hayibo Nkosi. Yonke leyo omunye ukhufasi. Mhlambe nami ngcono kunalo. Hayibo Nkosi ngoba ngiyinhlabisuthi. Babhombela. Zikhona izinto zezolo yase ibika lensizwa ibikele esitimeleni ithi ngicela ningisize insizwa sambeni siyoshumayela ivangeli lonyazi kulomuzi. Wathi insizwa nensizwa ilinde insizwa zonke zobe ebhinqa amabheshu. Ayibonga Nkosi, balulekile ibheshu njalo. Ayifuneki indoda engenalo ibheshu. Indoda njengenalo ibheshu ayifuneki, ikakhulu kuleli bandla. Yayisenda kubhinqa amabheshu kuhanjwe khona-ke zasezibhinqa insizwa zabhinqa amabheshu-ke zahamba zathi uma ifika ngaphandle zaqala zathandaza zacela umkhululi ukuthi cela ungene nathi Nkosi kule ndawo. Ayibonga Nkosi. Zathi kade ukuthandaza, zathi ziyangena ngaphakathi lezi nsizwa, zaseyikhuluma imkhovu ngaphakathi, yathi we yewena sibanibani, angeke size sikhishwe wena ngoba wena uthandana ney'ngunguluza. Ayikho nensizwa phakathi wethu engene lapha ngaphakathi evuke engunguluzeni, ayikho. Ufunani ngaphakathi? Akuyona indawo yakho nje. Yathi kusenjalo yakhuluma omunye uTikoloshe, wathi wena mfana ukipitile, angeke uze usikhiphe lapha, wena ulapha ngaphakathi endaweni engcwele kodwa ukipitile. Usendaweni engcwele kodwa ukipitile, uvuka emkipitweni uze lapha, kodwa uNkulunkulu nabakini bayangena yini njengoba wena uvuka emkipitweni uza la endaweni kaNkulunkulu? Bayangena abakini, ngoba ngasikhathi wena uvuka emkipitweni abalapha kulomuntu okipite naye bamkhwifela ngamathe, nabakini bakukhwifa ngamathe. Ungena kanjani pho endaweni kaNkulunkulu? Ungena kanjani? Hayi, izikhonza ezinhle zezulu, uShembe uwuNkulunkulu. Hayibo Nkosi. Ithi mabangene lapho ngaphakathi, kwathiwa wena sibambani ingoduso yakho wena yakhipha isisu yangakutshena, angeke sitshenwe uwe. Hayi kude la kuyiwa khona, hayi kude la kuyiwa khona. Mina ngingumntwana, ngingumntwana ko kodwa se engizwile. Babe sebeyangena ngaphakathi, bathi bayathandaza, sebephakathi negceke, zakhala zakhala iy'lwane, zathi ngeke thina size siphume lapha, angeke usibanibani nosibanibani. Wabachaza bonke, wathi umshumayeli aziphume insizwa, asivumele ngaphandle, siqale ngaphandle. Wathi insizwa asivume kuqali, insizwa nensizwa ayivume ukuthi ihambe kanjani, beyilindile kwaze kwasala iy'nsizwa embili kuya kwey'ntathu ngaye. Sangena ngaphakathi, satshumayela ivangeli, yaphuma otikoloshe nemkhovu ya seyihlule lonke lolu khufazi. Ayibo Nkosi, yonke leyo hamba kuyona njengoba uney'ngcabo ezihlaza, lo hamba khona-ke wena akusizi lutho lokho. Ayibo Nkosi, okusizayo kunye unyazi. Inkosi ubusisene ezweni.